bese ngizocela ukuthi ngane wethu ngoba namhlanje ngiyaziwa njengomuntu onolaka ngezansi nina Mbokodo bese nilalela nje ongatheni ngizokusho kuphuma kuMntukazana nje ngisukuma nokukhulu ukuthobeka kuzona zonke ihambele lomcimbi abantu badela konke bebengakwenza bakhetha ukuba nathi namhlanje baningi kakhulu abantu abakhona indlunkulu nabantu bamaqembu ezepolitiki abaseyihlalweni ezahlukahlukene ngizobonga kakhulu kumama uNoma Rashia othe mashudula ngikhetha ukuzokwengama namhlanje izolo uye wathumela isipho esinezamba engasazi kodwa ke kubona bonke abachasi balomcimbi ozofikela ngiyathobeka kakhulu mina ngiyintombazanyana nje yakwaSulumlomo ekhuliswe umuntu obekhula ngayedwana ngiyazi phakathi kwenu kunabantu abanokungibona ngifaka iphinifa bengazi lichazana kodwa sengonichazela ngelinye ilanga uthi kuuphawu lowesifazana wama wakhulisa lo muntu ofana nami namhlanje sengibonga kakhulu ngibonge kakhulu kwabase ngithi Nonduku Thabekhulu ngiyathobeka kakhulu Mavundla ngibonge lo dadewethu abangesekile okuthe noma izinto ingasahambi kahle kodwa bebekhona njalo nje ngiyazi ukuthi akukhosokele ngenasici nami nginamabatha kodwa ngaphandle kwabo ngaba ngikho la ngaziwa njengowesifazana onenhliziyo encane oneconsi ngasho njalo kodwa ke ngangiye ngithi ngiyamncamela wesilisa okwazi ukungithobisa kunezipho engiyiphethe ngoba ilanga langa mhla ngikhetha ukuthanda kwaMavundla ngangingaphethe lutho litheni ngalo basket ophethe udadewethu ngizocela bangiphathele wona uye kumama bese ngiba namacansi aphethe odadewethu la ngawo ngiyofisa bangikhonzele ngawo kosisi bakaMavundla bese begqoka nezikipa engibaphathele zona ngifisa ukwendlulisa lokhu ukuthi ohambene lube khona bangiseke kakhulu abantu besifazane nabesilisa okwethusa abaningi umashudula ongowesifazane othandwa abantu abadala nabasakhula abesilisa nabesifazane njalo njalo ngiyafisa kulabo abangibuka njengesibonelo bangalahlekelwa ilithemba noma bebone ngathi ngiphambukile ngizobonga kakhulu bonke abangenzela izipho ikakhulukazi abathungi bengqephu eThekwini le yasekuqaleni ngiyithungelwe intokazi uJames lapha eDevonport ephuma eMtubatuba enye isuka kuCommercial nakuHlanzi Hlanzi uyaziwa kakhulu ngalezi impahla zamajongo kuphinde kube nozakwethu ongithungelele ingubo yami enhle kangaka uZN Fashion uZiyanda Ndlanzi kuCommercial ngiyathobeka kakhulu ngiyabonga ingoma nje DJ noma ngabe yipi useyaphuma umjolisi ngicela ukuthi alunge njengama